Qha namhlanje. Ngitshelile indodana. Kumama wakhe uyeyedwa. Anamantombazana amahlanu. Kodwa ngibonga isitifiketi. Kanti sowufunde wafika standard 10. Ngibonga lokho. Angizalelwanga ehlathini. Ngiyadumala nje umathi baba buza uSibande. USibande wami. Uthi baba ungakhona kwafuna. Ngafuna kaningi ukube ngikwavume emanyiseni. USibande ngeke ngakhonza naye ngilapha eJozini. Sakhe idamu leli. Sibande ngakhonza naye isikhathi eside kodwa hayi. Engisho ukuthi ke bazalwane ngiyabonga ukuthola inyanga eyizobethela emzini kababa ngokweqiniso. Kulukhuni madoda ubusubethelelwe la, ubusubethelelwe kodwa kungesikho. Ingane ade ngiza nazo ezinye ngoba amakhaya ubaba nginika amakhaya emabili. Omunye unkosikazi wathola amantombazane emabili nomfana oyedwa. Angifumbanga mina ngathi ukutshalwa amabele. Angaze ngibatshala amabele. Engisho ukuthi bathandekayo angibonge konke kodwa ngibonga inyanga ethunyelwa uNkulunkulu emzini kababa. Kulukhuni satshe lokho okwenziwa ndodana. Athi hayi baba uma ubiza abantu bazotholani mntanami isimo sinjena na? Uthi hayi mfundisi uthe yena uzoyibonela. Hey Sibande baba. Angazi ukuthi ngakhuluma luphi ulimi. Mina nginamahloni mina yokuthi ngithi umuntu uzoyibonela. Umuntu uzoyibonela. Kodwa uma phethwe uNkulunkulu yikho kunje. Ngiyabonga baba Sibani. Ngiyabonga mama owakhipha le ndoda ehlathini. Angazi phakathi kwenu ukuthi ubani. Noma uSibande owakhipha umama. Noma umama owakhipha uSibande. Ah, ngiyanibonga bantu baNkulunkulu. Ngiyanibonga bantu baNkulunkulu. Ngeke ngicheze. Awakho amagama amaningi engawasho. Lo umkhwenyana le ndoda engumakhelwane engisho ukuthi ngiyabonga ukuze eze ekhaya azobona ukuthi na abantu bahlasela kodwa madoda ningagcini namuhla ikhonkwane ziyavuselelwa. Yebo baba. Ningagcini futhi ningangizumi kufikwe sengathi umuzi kababa. Angisho ukuthi kukhonani kodwa uma kukhona izwi kukhona konke. Amen. Ngiyabonga. Shenge.